Uthando lwafela ezandleni zabaphambi kwabaphambi kwethu. Endulo babelithanda belinakekela uthando. Belinkonkoshele beligonile bethandana laba bantu. Kwaba yicebo likaSathane ukusebenzisa imali. Imali yafika kubi khazimula ngaphezu kwezinkanyezi yeyi iyinhlikhanga ukwedlula yonke into ongayicabanga bahehe balutheka balahlusana olwaluyisipho sikamdali ngisho uthando balithanqaza phansi kababanandaba nagazi elingenacala elichithekayo baflathelana bagcwala amathafa yilowo nalowo basifunela imali lapho engakhona isidumbu sothanda siyangangisho emakhazeni sathathwa izingelosi zezulu njengoba besengishilo luyisipho sikamdali zalithatha zawulithukusa endaweni engenakwazi ukuyidalula ngoba uzophahluka okanye uzofuna ukuyolumba kanti uthando lulele ngokuthula umhlaba uhlukumezile Kungenzeka yini ukuthi njengoba uthando selasiflathela lashiya amanxiwa kithi lasala laphenduka umdliwa idlozi elibi ngisho ngoba njalo uma ke kwaphathwa igama lothando kubheduka izitha kuchitheka igazi isiphetho kube kuphuma kwemphefumulo nengenacala imbala Inhliziyo yami ngesikhathi somzwangedwa ngingedwa benhlezi egqumeni ngilusa imfuyo yakithi emancubeni amaqaphelo eqolozela umhlaba esiphila kuwo gobhoza igazi labesifazane eliphelele ezandleni zalaba ababakhethayo igazi ley'ngane eliphelele ezandleni zalaba abazizalayo abesilisa bonke nabesifazane baphelelwe uthando suka sambe wentombi inhle Inhle ngisho iflathele inhliziyo isiflathele ithi suka sambe mntakwethu siyophilisa okwamajuba emhlabeni kathando indlela yowesilisa iphelele embhedeni umzila unqamuka ekamelweni engasafikanga emathandweni emathandweni umhlabathi wakhona womile izulu lenqabile imvula kazaziwa imfula igobhoza igazi kanti imithombo ihlobe ngonyembezi yize uvala inqobe isibindi ngiye ngayidela amathambo ngasondela emfuleni wakhona ogobhoza igazi Inhloso yokudelisa amaqaphelo ngizofika emhlabeni wenyama ngikhulume ngengikubonile. Kuye kwabhoka ihlulele egazi ngephimbo losana mhlekazi. Thina ithuba lokuyiphilela kasinikwanga, ithuba lokuziphefumulela kasinikwanga. Sadingiswa emhlabeni omagade esingakawuboni nangawenyama imphefumulo yethu thina yahluntulwa ehlulini singakabi nayinyama omame bethu thina basibulala ngenhloso yokulula injabulo yabo kwezothando ilale ngokuthula leyo mphefumulo kulawo mahlule egazi nomunye ukhale sakhe nogazi ukhale sakhe imikhuba yothando inyantisa igazi esekhafula omuncu kodwa untomzodwa ethi bonke labafana bayefana futhi bayefana noyise wabo uLusifa bonke amagama bayawadlalisa nolimi balalisa indlovukazi enhliziyweni bethi kunelifa emakube emaxhibeni namaphilifa uma besithembisa izwi lomhlaba besifanisa nezinkanyezi kanti inhloso enkulu nje isiluke esidunyembisa ethi bonke labafana bayashela kepha bashelela embhedeni nasemathuneni sekuyangobungako benkohlakalo nomunye ukhale sakhe nogazi ukhale sakhe imikhuba yothando inyantisa igazi ukuyenzeka besiyoke sidonsa inkuleko siqonde entabeni kunomkhulwane inkosazana yezulu simcela nisuzamcolo wemvula yegazi igazi lothando hlezi besiyohluma inhlabathi enhliziyo zethu ikwazi ukuhlwayela ihlumisa uthando olusha ngokoludala kudala lasiflathela Oh,